NgoLwesihlanu uChristopher Ratlowu wathi uSibiya wabhala incwadi zakhe zokushayela eseGoli osukwini nje ngaphambi kokuthi kubulawe uMeyiwa. Eyiphendulela uSibiya utshele ummeli wakhe ukuthi wabhala incwadi zokushayela maqede waya ekhaya eMahlabathini. After the bookings, when he came to Brakpan and Boksburg, after those bookings, he returned back to Mahlabathini. You can't dispute that. My Lord, those are his vision, it's not my vision. Ethola ubufakazi uRatlowu uthe uSibiya wabhalisa ikheli ukuthi uhlale ehostela laseFosloras. Ummeli wakhe uthe ikheli elafakwa nguSibiya khathi ebhala incwadi zokushayela kwakuyindawo nje yesikhashana akuyona indawo ahlala kuyo. He used a domicile of choice, the origin where it is not his permanent address. Umsolwa wesihlanu Fisokuhle Ntuli ngokubufakazi nguyena owayeshayela imoto yohlobo lwe-VW Polo ababaleka ngayo ngosuku lokubulawa kukaMeyiwa. Kodwa ke uRatlowu uthi ngokophenyo lwakhe akakwazi ukusho ukuthi le moto yayishayelwa ngubani ngosuku kwabulawa ngalo uMeyiwa. Lastly, Superintendent, from your investigation also, it did not reveal as to who possessed this particular motor vehicle, the grey one, the grey Polo, on the 27th of October 2014, 26th October 2014, in your investigation. My Lord, I mean, that will be in the records of the hiring company. Inkantolo ibisikulungele ukuqhubeka nofakazi ongoti wokusebenza kwezibhamu Chris Mangena, kodwa abameli bathe abakakulungeli. Icala liguqele umhla zili 15 kuMbasa.